Zishumi nesithupha kuNcwaba kusihla ngolwesithathu la kuMzansi Wethu Channel 163. Manginibingelele, nginamukela. Ake sibheke umhlahlo wesimo sezulu umi kanje njengoba ngikhuluma nawe nje kusihlwa, kanjalo futhi nakusasa. Ubheke nje laphana Eastern Cape, eMonti la idliva kusasa, amazokushisa ku-16 no-24. E-Eastern Cape laphana koGqeberha nakhona azoqhubekela idlive kusasa, amazokushisa azobe phakathi kwakhe u-12 no-18. Kanti kusasa uma ukhona laphana e-Free State ko-Bloemfontein, khona-ke zobe lisikaze ngamafu izulu, amazokushisa phakathi ka-13 no-23. Sisekhona lapha e-Free State koSasolburg, nakhona-ke zobe limboze ngamafu izulu, amazokushisa phakathi kwakhe u-10 no-23. Mukelo wami omuhle nengumthandayo okhona la eGauteng, Johannesburg, Randburg, Soweto namaphethelo, lindela nakhona uzobe lisikaze ngamafu izulu, amazokushisa ku-10 no-20, abe phakathi kwakhe u-10 no-23. Makhona phana ko-Vereeniging, nakhona-ke lindela uzobe lisikaze ngamafu izulu. Mukelo lapha kusasa KwaZulu Natal, eThekwini namaphethelo, lindela nakhona uzobe lisikaze ngamafu izulu, amazokushisa ku-16 no-27. Obheka nje makhona phana eMgungundlovu, nakhona-ke zobe lisikaze ngamafu izulu, lishisela emafini ngo-13 sofika laphana ku-31. Mbukelo khona kusasa laphana eLimpopo kuPhalaborwa, nakhona-ke zobe lisikaze ngamafu izulu, amazokushisa ku-14 no-27. Mankusho ogcwala umlomo, mukelo khona ePolokwane kusasa, uthi lindele ukuthi amazokushisa ehlile, lizobe sisikaze ngamafu ngaye laphana u-8 no-23. Obheke nje makho laphana eMpumalanga, eMbombela, nakhona-ke lisikaze ngamafu izulu, amazokushisa ku-11 no-27. Ngisekhona laphana eMpumalanga, Sekhunda, nakhona-ke lizobe lishisela emafini ngaye laphana u-9 no-22. Obheke nje mbukelo khona e-North West, Mahikeng, nakhona-ke limboze ngamafu izulu, amazokushisa ku-10 no-25. Ngisekhona e-North West laphana ko-Rustenburg, nakhona mbukelo lizobe limboze ngamafu izulu, amazinga akho okushisa phakathi kwakhe u-11 no-24. Mbukelo wami omuhle nengomthandayo laphana Northern Cape, Kimberley, lindela futhi nakhona ukuthi izulu lizobe shisela emafini ngamazokushisa ku-14 no-25, akuye u-12 no-22. Makukhona laphana ko-Upington, nakhona-ke sisikaze ngamafu izulu. Obheke nje makhona laphana ku-Western Cape, Cape Town, koGugulethu, mbukeli ko-Cape Flat, khona-ke la idliva izulu, amazokushisa ku-11 naye laphana u-14. Bisiyaphuma-ke inhlamvela ngamakhona laphana ko-George, koKhavina, ko-Sutherland, ngamazokushisa phakathi kwakhe u-10 no-17. Mbukelo wami omuhle nongumthandayo, ngithi kini nonke emakhaya, kwasithela umusa.